uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa baba umpostoli kakhulu, ngaze ngadelitha kune-mistake, bengenza ama-mistake awu-3 kulo kwesi-4 sengikhuluma sengiphethwe injabulo sekudlule naku-4 minutes. Ngicela ungithethelele noNkulunkulu angithethelele. Ngiyaxolisa kakhulu njengale senzo esenzakalile. Ngijabuliswe indaba yomshado, nami ngithi ngichaza yona uNkulunkulu into ayenzekile. Ngiyakubingelela baba umpostoli kanye nomama umpostoli uNsibande egameni likaJesu Kristu ophilayo. Siyambonga uNkulunkulu esigcinile wasilonda, sesisenyangeni yokugcina kaDisemba sisaphila. Siyambonga uNkulunkulu, udumo lonke malube kuye nenkazimulo namandla konke. Ngithi angiphakamisa ukubonga nje umshado uMafakatini kaSizanele nomkhwenyana wakhe ubaba uSikhali. Siyambonga uNkulunkulu baba, into engiyibone lapha mina ingimangalisile kakhulu. Ngisamdumisa namanje uNkulunkulu ngoba bekade ngicela uSizanele ukuthi angisendele iy'nkonzo njengoba bekaphaya emshadweni. Mina angikwazanga kanti bengizimisele kakhulu ukuba khona ngangababikho-ke ngenxa yesimo. Ngidumisa uNkulunkulu-ke baba, la umakoti eyongena lapha etendeni elincane ezomama umpostoli emkhulekela, kunento eyenzakalile kimi. Le time umama umpostoli ephakamisa izandla emkhulekela ebeka isandla phezu kwakhe, kuye kwangazathi isandla sikamama umpostoli usibeke ekhanda lami. Ngivele kwayimina ngathi ngigcwala inkazimulo kaNkulunkulu. Umzimba wami kangathi uyashayika, ngagcwala uhlevane. Hayibo, ngamangala ukuthi kwenzakalani, ngakhala ngendlela engikhale ngayo baba, ngadumisa uNkulunkulu. Izinyembezi ziyazehlela, ngibonga uNkulunkulu, ngiyamdumisa umakoti angene ngaphakathi. Aphinde futhi mhlambe ngize ngaphinda 3 times or 4 times ngenza kwenzeka leyo nto kimi. Methi umama umpostoli ubeka isandla kuvele kushayike kimi umzimba. Kuthe kuloko kwesi-4 ngavele ngathi yazi kwaba nento ethi angilungise iduku, ngehlele phansi ngiguqa. Ngamdumisa uNkulunkulu, ngamdumisa, ngambonga uNkulunkulu. Emva kwalokho ngithe mase sengiqhubeka sengibuka, hhayi bese kungasenzeki leya nto eyade yenzeka. But ngiyawubonga uNkulunkulu ngalo mshado ukuthi ufakazelwa amazulu. Hhayi ubungcwele obebulapha uNkulunkulu, hhayi ubekhazimula baba. Siyambonga kakhulu, siyamdumisa uNkulunkulu ngawe nomama umpostoli ngento enhle kangaka. uNkulunkulu aqhubeke angigcina ngilona. Siyambonga uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa baba, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni endlu kaJehova, ngiyabongelela. Ngibingelela ngesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngifuna ukucela ukufakaza ngomshado uMsa wenkosi noZanele ngawubukela ku-YouTube ngoMgqibelo. Egameni lenkosi yami uJesu Kristu ngabona inkazimulo ngesikhathi ubaba uZikhali esemukela uZanele emthatha kubhuti wakhe. Inkazimulo emangalisayo ngayizwa yehlela phezu kwami, ngazizwa ngigcwala uhlevane, ngakhuleka. Mina-ke ngangicabanga ukuthi kungenxa yokuthi ngangicelile kubaba uNkulunkulu ukuthi uthanda ukuba ngenzeni ngisaphila lapha emhlabeni. Izwi lafika ngisemkhosini lathi khulekela imishado all over the world. So ngangiripotha ukuthi nanko omunye umshado baba uyangena namhlanje, ungena kweminye imishado engiyikhulekelayo. Kanti qha ngizobufakazi bomunye umzalwane izolo ukuthi ayi kanti wehlelwa yile nto eyangehlelayo. Kwakunenkazimulo emangalisayo emshadweni kaZikhali noZanele. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngobungcwele. Ngisho sembambile uZikhali esenyaka ubaba umpostoli, inkazimulo yangehlela, imandla kaNkulunkulu angehlela, ngagcwala uhlevane, ngakhuleka, ngawukhulekela umshado egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngaloya mshado. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen.
uJesu Kristu inkosi. Ngiyakubingelela Baba, ngibingelele nomama uNsibande egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngibonga uNkulunkulu, ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa egameni likaJesu Kristu. Baba, akukuningi kodwa ngiyakubonga konke lokho kwenzekile. Bengisemkhosini ngiqale kulaya amaviki bengisemkhosini. Uthe mawukhuluma ngomkhosi we-3 days ngangena kuwo, ngaphuma kulo wami ngangena kulo wakho umkhosi we-3 days. Baba, izolo ngiletha ukubonga uNkulunkulu nobufakazi engibone izolo okwenzekile izolo. uNkulunkulu bekenza izibonakaliso zakhe. Ngibonge kakhulu uNkulunkulu. Sekukudala nje yenzeka lento kubaba wasendlini, ngilokhu ngiyibuza kodwa ingana answer. Ngilokhu ingiphethe kabe emoyeni kodwa bengingana answer. Izolo-ke siyakhuleka ekuseni before aye emsebenzini. Ngoba ungenile naye emkhosini, so ngazi ukuthi asidli emini. Kanti lokhu uqalile umkhosi ngiyabuza nje ukuthi kanti kwenzakalani nawe, ungenile emkhosini or wenzenjani? So angaphumeleli ukungitshela, kodwa nje kube nalowo moya wami uhlupheke. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ungenzele isimanga. Ngithe ngikhuleka izolo siguqa sithandaza phansi, sengicimezile, umoya ingcwele uthi kimi bheka. Mangithi ngiyabheka, utshontsha iphesi yakhe, inemali ngiyazi, inemali, kanti le mali bekanayo uyibekile nje. Emva kwaloko awunakho-ke sekuyalokhoza, so uyayitshontsha-ke. uNkulunkulu wangibonisa yena ethatha leyo mali. uNkulunkulu muhle, ngiyambonga ukuthi uNkulunkulu umambulile. Mase ngimbuza uyaconfess ukuthi yena uyabhema. So ngicela uNkulunkulu amkhiphe ekubhemeni kuko konke. Ngiyabonga uNkulunkulu ube muhle. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ubaba uNsibande nomama uNsibande entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngidlulisa ukubonga ukuvikeleka ukuba ukungena kwami ekhaya lezwi ngivikeleke kakhulu. Baba, ngithanda ukudlulisa ubufakazi ngephupho engiliphuphile. Ngiphupha ngihleli nabanye omama, masihleli lapho bekunontombazane behleli nje kude kunathi. Uthe ma kunjalo ngezwa le ntombazane iskrima ithi ma, kanti seyidubulekile yalala ngesisu phansi. Uthe kusenjalo ngisabheke lokho kwadubuleka lo mama bekahleli ngaphambi kwami. Ngithe ma ngibona lokho ngasukuma ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ngigijima. Bazalwane, ngagijima ngithi uJesu Kristu inkosi. Nangapha ngizwa ivoice nayo eshoyo ithi Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Nami ngivuma ngapha ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngagijima, ngithe ma ngaphaphama, ngithe kuphaphemeni kwami ngashaya uvalo kakhulu. Langishaya uvalo ngavuka ngakhuleka ngambonga uNkulunkulu, ngathi kube mhlawumbe ngidubulekile bengizovuka nje ekuseni kuthiwe uvuke nje ethule. Kodwa amandla kaNkulunkulu, ngibabaza amandla kaNkulunkulu ukuthi ngisindile ngovumo oluthi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, asiliphatheni igama likaJesu, asiliphatheni igama likaJesu, mina lingisebenzele. Ngiyabonga Baba, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Umama Chauke eBrongoro, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, angikamboni lofana naye empilweni yami. Angathi ukuthi mangingasuka kuye ngabe sengifunani, ngoba kudala solo ngilifuna leli qiniso, kudala ngilifuna kakhulu. Noma nje usathane naye akugadla, mina ngiyasho ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Uqale wangibhayizisa ngokuthi siyodlani kwentekani, mara ngoba thina sisibo bakhe siba uNkulunkulu,
uNkulunkulu usendele isimanga lesinye lesingithusako. Umntwana wami wasisurprise kanti bekabhadala igroza iminyaka wonke. Bathe nabayiletha la ngathuka ngathi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Manje ungivusele lo mntwana lo bhemako lo wa 2001. Maka ngivusela yena umntwana ulwa nami uyenda into lethi snacks. Ngithi ngiyamqosha ukuthi kayinzawo ngeke futhi azahambe ngeke ngikubone lokho. Yathi nje ungendela itori nangifonela amaphoyisa bathi amaphoyisa silwane sakho leso wasifuya wasondla. Manje sesikhulile sesiidla wena sikudle badrop ifoni. Ngabona ukuthi uNkulunkulu bekangafuni ukuthi mina ngihambe ngitshele amaphoyisa, bekafuna ukuthi ngiye kuye ngitshele yena ngoba lo mntwana ucontrola uNkulunkulu wakhe. uNkulunkulu ngicela ukuthi uNkulunkulu angiside, ngiyathandaza busuku nemini ukuthi uNkulunkulu angisize ngalo mntwana lona. Nakangafuni ukuyekela lensango lekayibhemela la ekhaya amana ahambe. uNkulunkulu angendele umusa. Ngiyaqela ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Egameni likaJesu Kristu uphilako ngiyamcela uNkulunkulu angiside ngegama likaJesu. Ngimbona emuhle kakhulu. Ngiyaqala ukuthi ngilime kumile engadini yami. Bengithi nangitshala nethi nakuvela kushe njalo nakuvela kushe or noma kungamila ngena amadonki adle kungasamili lutho. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba manje ngitshalile kumilile. Emva kwayizolo kwangena inkomo yajikeleza nejaridi yajikeleza azange ibone titshalo tami, azange yadla nemapentshisi ami. Ngiyambonga uNkulunkulu ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga ngoba usibiyele singaphansi kweumbrella yaNkulunkulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngikhohliwe ngibingelele ubaba uNtsibande nomama Ntsibande bantu lebasikhulisako egameni likaJesu Kristu oyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba umpostoli ngiyakubingelela nomama umpostoli egameni likaJesu elinamandla. Ngibingelele nabazalwane basekhaya lezwi nabasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga ukuthola leli thuba lokuthi ngilethe lobu bufakazi uNkulunkulu angenzele bona mhla ka-29 November. Ekubeni sitha besifuna ukuthi kube yinto engayinaki, kanti yayingaba nomphumela omkhulu ukuba have thina singaphansi kweprotection yasekhaya lezwi nentaba yendlu kaJehova. Ngawo lo mhla ka-29 undodakazi wami enkomunye umuzi abahlobo bakhe umndeni wethu bebraya besegcekeni. Kuthe kusenjalo kwaqhamuka insizwa njengaziwa yathi abangena endlini phethe isibhamu. Babengena njalo endlini. Kukhona ubaba wengane noma wengane bese kuba khona undodakazi wami. Banengane eno 17 months. Lo muntu avese asiqhumisa isibhamu esikhombe enganeni. Abesefuna izinto akayifuna omafoni nani nokhiye wemoto. Wakuthatha lokho waphuma wahamba. Basala bengenamyocu bona ngoba izinto ahamba nazo azisho lutho. Impilo yabo ayizange izithinteke. Ngakho kufanele uNkulunkulu ngimbonge ngithi impela ngizoqhubeka njalo nokuthembela kuye. Nokuba sentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabona ukuthi impela siyabonelelwa. Kuze kusizakale ngisho nabantwana bethu bengakholwa bawathola ama-benefits wokuthi thina sentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. uJesu Kristu uyinkosi. uYesu Kristu uyinkosi mkhulu. Ngiyabulisa baba egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Ndifuna ukubulela tata, ndifuna ukubulela amandla egama elithi uYesu Kristu uyinkosi liyandinqobela kakhulu emaphupheni ngoba ezami izimpi
zisemaphupheni ezami izimpi mkhulu. Azikho nje ezinye izimpi endibhekana nazo ngaphandle kwezimpi ezisemaphupheni. Ezami izimpi aziloko zifizikali, zizimpi nje ezisemaphupheni. Ndithola ukuthi ngelinye ixesha andilele, bendilele kodwa andisalelanga ngoku. Njengayizolo, njengoba ndilele, ibhedi yami endilala kuyo mosi ngapha kwayo ngamalokhali. Xa ndithi ujonga, ndiyabona ndibambekile emzimbeni. Xa ndithi ukujonga ndiyabona ngamehlo, ndivalelekile. Kukho nje into engathi indivalele evalileyo. Ndandinoba ndizawuthi lilaphu kodwa yenzekile le nto yangumdiyadiya. Kodwa xa ndithi ujonga ayikhona bendingavalanga kanjena apha. Ngoku kutheni sendivalelwe ngolu hlobo njengoku? Ndiyeva umzimba ubambekile, ubophekile umzimba wam. Ndabe sendithi xa ndijonga phezulu, phezu kwelokhali, ndibona intaka enkulu enemibala ebomvu kunye neentaka ezincinci. Njengoba zilapha phezu kwezilokhali, zilapha phezu kwam, ngoba ezilokhali ziphakamile, zilapha phezu kwam. Ingathi ngoku zilapha phezu kwam, yiloo nto ndibambekile. Ingathi ndiqonda ukuthi ngoku ingxaki lena apha ndizawulimaza. Ingathi zizele ukundilimaza. Ngathi iyakhala enye intaka le inkulu. Ndibone ukuthi ndizawuthini, ndikhowuthe izwi, incwadi kaIsaya 54 verse 17. Ndithi ndisagqiba ukukhowutha elo lizwi, ndithi ngamandla weNkosi uJesu, ndithi sendithe ngamandla keNkosi uJesu, ndibone ukuthi mandithi uJesu Kristu uyinkosi. Ndithi uJesu Kristu uyinkosi. Ndithi uJesu Kristu uyinkosi. Ndikhwaze kakathathu igama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Ndayibona isuka le ntaka inkulu, ndathi iyahamba ngoku. Ndabe ndikhwaza uJesu Kristu uyinkosi, yesuka yemka. Ithe xa isuka imka, zalandela nezincinci iintaka zemka. Ithe uphakama kwazo, ndeva amalungu am ekhululeka, amalungu la omzimba bendibophekile, ndeva ekhululeka, ndabe sendiphaphama. Ndiyabulela kakhulu ngeli gama, bendihlaselekile izolo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyakubingelela bamtsibande nomama, ngibingelela ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyayibonga inkosi uJesu sangigcinile esandleni somusa. Baba, nginobufakazi bude kodwa ngizobunqamulela ngoba ngake ngaphupha ngoLwesihlanu lwangomhla ka-29 November. Ngaphupha sangathi ngibona umuntu oseduze komfula. Lo muntu mayeseduze komfula kungathi umuntu odidekile mengimbuka, ungathi uyehla uyenyuka, ngimqonda ukuthi wenzani. Bese kuba khona umuntu omemezayo eduze kwakhe uthi, hawu, ulunywe inyoka. Ngase ngagijima-ke ngaphuthuma khona. Mangifika khona ngamthandazela, ngikholwa enhlizweni yami ukuthi uzophila, uzosinda ekulunyweni kwakhe inyoka. Ngathi mangimthandazela kwaba khona abambhandishayo la lunywe khona inyoka, ngathi bephuma igazi. Bathi mabembhandisha laba mbhandishe khona lingasaphumi igazi, vele kuqhume enye imbobo kwenye indawo la lunywe khona, la eduze kwala lunywe khona inyoka. Bathi mabembhandisha kuvaleke kodwa kuqhume imbobo kwenye indawo liphume igazi. Kodwa ngiqhubeke ngimkhulekele, kodwa ngibe nesiqiniseko sokuthi njengoba ngimkhulekela nje uzophila. Ngithe ngibona besamkhulekela ngathi sesilungiselela ukumphuthumisa esibhedlela. Sithe nje sisalungiselela ukumphuthumisa esibhedlela, ngezwa yena lo engimthandazelayo esethi, hayi, ningabe nisangisa esibhedlela, sekuvele sekuyaphela ngami. Kuthe kusenjalo ngambona ethula. Ngathi ngisakhathazekile nginjalo, ngaphaphama. Uma ngiphaphama ngizwa ubuhlungu enhlizweni yami, kodwa ngithe ngisezwa lobo buhlungu ngisaphapheme, kwathi enhlizweni yami
uma umuntu umthandazela ubona ukuthi usezoshona, mvumise uRoma 10 verse 9, lowo mkhuleko kaBaba uNsibande uRoma 10 verse 9. Bese-ke noma esengashona-ke mayesevume inkosi uJesu umkhuleko baseRoma 10 verse 9 uzoba right, uyokwazi nokungena ezulwini. uJesu Kristu inkosi, amen. Yesu Kristu inkosi. Tata, mandibulise utata uNtsibande, umama uNtsibande, ngelihle igama lenkosi uYesu Kristu waseNazaretha. Ndiyaxolisa kakhulu tata ngokuthi ndenze i-VN engavakaliyo. Ndiyaxolisa tata kakhulu. Bendizophakamisa amandla kaThixo uba abantwana babhalile baphumelela bonke ebebebhala ngoYesu Kristu inkosi. Siyabonga, sithi mkhulu uNkulunkulu namandla wonke, siyabulela kakhulu. Yesu Kristu inkosi, Yesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi ngithathe leli thuba ngibingelele baba umpostoli, baba uNtsibande, ngibingelele umama umpostoli. Baba ngithi angidlulise nawo ubufakazi. Ngifuna ukubonga uNkulunkulu kakhulu ngangenzela khona baba, selokhu ngangena ekhaya lezwi. uNkulunkulu kuningi angenzela khona, uyangivulela imisebenzi, ngiyasebenza baba. Ngiyakholwa, ngiyamethemba, ngihamba ngokulunga endleleni yakhe. Ngifuna ukuthi udumo nje uNkulunkulu. Ngiyabonga baba ngokuthi ngitholane nawe, ngilalela imiyalelo yakho. Konke uNkulunkulu angenzela khona kusuka through imiyalelo yakho. Ukuthi uNkulunkulu akakuqinise nje baba, ukhule, usikhusele njalo, usinikeze ukudla kwendlebe, ukudla kwezwi likaNkulunkulu. Ukuthi udumo nje malube kuwe baba. Ngibonga kakhulu baba ungenzela khona kakhulu uNkulunkulu. Abantwana bami baphasile, umama njengoba wayefunda uphasile, uphumelele idiploma yakhe agriculture management. Ngithi angibonge kakhulu, ngithi udumo uNkulunkulu baba, ngokwazana nawe kuningi okwenzakalayo. Umkhumbuzi baba lo udlulisa ukubonga kakhulu nobufakazi ukuthi inkosi uJesu inamandla, yasisiza, yasilamulela entweni, asihlaleni singasuki kuye. Ngithi uJesu Kristu inkosi baba, ekuseni uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, amen.